Eyi makoti, siyajabula ukuthi ugcine uthatha isinqumo esi-right sokuthi ubuye ekhaya. Siyabonga kakhulu. Yamukelekile-ke la ekhaya. Especially ngokukhetha indlalifa nje yala koKhozi. Ngiyabonga mama yazi. Sijabule kakhulu. Ngiyabonga mama. Ngiyabonga mntakwethu yazi. Nanokuthi ungixolele. Osekwenzekile. Ngiyazi kuningi osekwenzekile but ngiyabonga nanesiphiwo nje osengiphe sona. Ayawazi ngijabule kanjani. Kunini yakhumbula siqala ukusebenza simfuna. Yho, sihamba odokotela. Ngakutshela right musukujaha mama, umntwana unesikhathi sakhe. Yonke into inesikhathi sakhe. Yabona manje. Sefe into kade uyifuna. Jabula. Makoti, angazi noma umfana besakutshelile yini la. Kunesimo la usikwatele. Ngalesikhathi ugula uyakhumbula ukuthi ugula isikhathi eside. Yebo ma. So umfana wagcina athathe isinqumo sokuthi athathe intombazane leyo. Kodwa-ke ngaloko akusho ukuthi ungasithandi. And ingane leyo nayo ikhulelwe. Hayibo ma. So angeke sikwazi ukuyilahla. Ukuthi nje nibambisane. Uxolisa mama, uyaxolisa. Ngithanda ukuxolisa nje kakhulu ukuthi futhi sikhambise enyangeni kodokotela besicabanga ukuthi mhlambe kumele uthole umuntu ozokusiza. Bese sididekile kudala, bese sididekile. Kanti ngomusa kaNkulunkulu-ke nakho ba-right. Siyacela nje usixoleleke nje lapho. Ngiyakubona nje iphutha lethu kodwa-ke. Ngakhumbula kodwa ukuthi bengilongikhala ngokuthi angifuni ingane ikhulele ikhuliswe i-stepfather la ngaphandle. Ngifuna ingane zami ikhulele ekhaya elilodwa. So isona sinqumo esigcina sisithathayo lesi kodwa asingeke singawala ekhaya ngoba already sethwele ingane. Ngoba ngiyokuthola la ngithola bheka amadrama kuhlezi nje la ngithola futhi. Ngcono kumuntu omaziyo. Yilo muntu right, azi ngahlala naye phansi uzobona ukuthi umuntu right. Akekho bad. Ngixolela. Ngiyajabula usu right yazi. Yaxolisa kakhulu makoti. Ukwenza kwethu akusho ukuthi sisakuthanda. Sisakuthanda ubuso wala ekhaya. Lo ngenile akavalanga ispace sakho. Wena undlunkulu wala ekhaya. Kuhlezi kanjalo phela. Suka kude mina mama uyazi ngathi. Suka kude kabi, sinomlando omuhle kabi. Ngikuthanda mama. Ngiyakuthanda. Siyabonga ukuthi ungixolele. Ha manje sengikhathazana phambi kwami. Bathi Ngikuhloniphe. kade sagcina ngomnye inyanga engakhi nje. Phambi kwami kodwa pho. Sanibona. Ewu makoti. Ngidlulisa. Phila. Right. Hawu, ngathi ngeke kanti nalami bamkwenu. Awu usu-right wena. Usungcono ngoba ulala ugula. Hayi, sengcono. Kuhle mama. Usho ukuthi right. So, umamkhweni sekazohlala. Empeleni mamthembu. Umamkhwena sekayabuya la ekhaya. Ingabe. Ngoba empeleni sesimweni esifanayo wena naye. Khula. Naye uzithwele ingane yala ekhaya. Kufanele ingane ikhulele ngaphandle. Ingane zami ngazi ngenza. Ngathi nje isinqumo sokuthi anginangane yami ezokhulula ngaphandle. Khuliswa enye indoda. Ngikhona, ngiphile. Wena uyathanda ukuthi ukhanda amasipikipi. Uthanda odlamini okuthelezi omkhize uyathanda lokho. Cha, kodwa ke kumele ningitshele. Kufanele ningazisi ukuthi ngizohamba ngithi nomlanda. Isinqumo esithathwa abantu abadala bala ekhaya kumele sivule kuwo. Isinqumo sisithathayo la ekhaya sifanele sivule kuwo. La namunye kufanele u-obey umthetho wala ekhaya. Kuyasho kuthiwa umfazi bamba ungathi la ukhala ngakhona. Sokusho into ezinje manje. Awuphikisani nokukhula kwamasi kodwa hamba uhambiselana nawo. Sekunengane manje unomphefumulo okhona. Fanele ukulwa nani nani sikubeke eceleni. Ha? Cela ngikubone. Khumbula manje. Utheni ngomamkwenu? Eyi, namukelekile la ekhaya, bengicela ukuthi niphathane kahle. Kungabi nengxabano. Futhi especially futhi njengoba nila kule simo lesi enikuso. Akekho okumele ukuthi aphathwe special kunomunye. Yini manje? Makoti right? Ilana Kwenzenjani manje? Uyakhahlela ma. Angizwa lutho nje mina. Akunanto ekhahlelayo la. Angizwa lutho. Uzwani baba? Hey, othina ngendlini encane. Right. Ngithe ngisamukulu. Yamba? Ngithe Yamba? ngikamchuku. Uyamba? Umkwena. Ngikamchuku. Ngiyabamba babili. Ngikamchuku. Ngiyinkinga. Hamba nami. Hey, Nabili. hamba nami. Baba msana. Bamba nami. Ngithe la ekhaya kuphela umthetho wala ekhaya kufanele ulandele. Ngingasizwe naye. Ngingenzela ukudla manje. Ngithela amanzi okugeza. Ngithela amanzi okugeza phinde ngakamoya. Bathele la, indaba longibanga umsindo la. Wakhoza. Hari mhlawumbe mbele. Nana, ngifuna ngicabanga ngitshe ukuthi phela isithembu. Isithembu. Hayi baba, uyangithosa indaba labafazi laba. Hayi bo, hayi. Awusakutholi nje ukuphumula Oh. yazi. Hayi. Xabana bodwa. Njengithi ngiyakulowo xabana nami, ngithi ngiyakulowo xabana nami. Hayi, Ngapha umsebenzi hayi baba. konke phezu kwakho. Stress zomsebenzi yonke le nto le kimi. Eyi yazi uvele yazi. Hayi. Oh, hayi bekungcono lo munye asahlala le. Hayi. Hayi. Angifisi nje ukuba uwena. Manje inkinga yoba kulesi simo abakuso, bengicabanga ukuthi omunye aphume ufunela iflat. Oh, yazi mina ngicabanga yazi nje usacabanga kanjalo-ke. Ukuthi-ke kulokhu njengoba bekhulelwe bobabili manje esithwele ukuthi-ke sibayise lapha koqiniswa. Koqinisa ukukhulelwa. Abawuqiniswa nje. Ngathi uyakhumbula phela nalo nkosikazi ukuthi uthande lo coach ino-rocks. Hayi ngiyakuthola. Yabo phela manje akusathembi ukuthi angimthembi. Lo ngamthembi mama. Hayi, ungikhombisile phela yazi ungikhombisele enye isade bengakucabanga. Hayi yabona umuntu eqala aphika kanje usuka yazi into. Wenza baphika ngayo mali yakho besiyayazi. Uyalazi iqiniso. Into nje baphika ngayo. Uyambona. Lo Wena bephika. Uba serious kabi mayiphika, wamphikela. Hey, uJesu sesiphambana. Sengangithethisa amacala kwami. Hey. Ngibone lapho lapho ngishaya. Hhayi wena nje ngcono senze kanje yabona. Kuyobonakala lokwenzakalayo. Yazi nje ngicabanga yazi. Angazi uma iqiniso lendaba yokuthi usebenza isithembu ukuthi siqine sibazwane. Ngenza ngicabange nalokho yazi uba Hhayi iqiniso vele. ukona positive. Bangalobe abantu beqobhana la. Ngicabanga kona mbathi. Fast ngefindo bona. Siphathathe ngathi sibasa siyoba nokhuza siyowaqinisa isisu ngathi sobani. Akuphela sesikhulumile ngale baba. Uzosenzela. Hhayi ngiyamthemba. Kuzimalana. Felelo. Uyazi ufelelo ozalela amaqanda. Hhayi. Inyanga ubastard. Fana jump. Bathi bangabuzi nakubuza. Funeka lo. Bezwe wena. And abantu uzolongikhuzana nabo yini. Hhayi sekwanele manje. Hawu. Hawu. Impi kaBhambatha. Hey. Kodwa ke kumele ngoba ukuhamba kwesikhathi nami ngiphume la ekhaya. Ngithathe umthwalo wami ngiphume esithembisana. Uyekisana nokuthula noma la ngithenga umuzi. Hhayi kumele bathengele bobabili umuzi. Lothu Ngingabahlalisi ndawonye. Ngiqinisile kangaka. Ngoba phela ngeke bangadlisana noshevu phela labantu laba. Kodwa ayifana ngicela ngalo mdali. Kade siwazibuka naloyo. Kade siwazibuka. Vele meqale ngayo phela. Kade Ngigcina ngayo lo mncane. engenzela iqiniso. Amkwena. Engenzela iqiniso. Ngiyamthanda, ngithanda ukuva. Hawu ngizofunda ukuthi. Ngifunda ukuthi. Hayi into enhle naleyo. Ngeke ngizobuhlungu le. Hayi. Awuhambe uyophumula. Ngeke ngiphume impela. Angibona. Sathi kushawa umoya. Hayi ngizophumula mina. Hayi phumula. Hayi. Yini manje yini ukhathele yini? Ngikhathele yazi. Nami sengizwa ngensimbi kaJaji. Go imtsimba yajanti. Hey, susindwa ingalo nje yami. Phela uyasinda phela. Hayi nawe shuthi sekukhululekile amandla wasekho. Hambile iminyaka awu. Ah. Futhi nje wena yini nje oyenzayo? Yonke into esayakusinda yini oyenzayo? Ngoba uthamela ilanga kanjena udrayiva la. Ngapha ngiyakusebenza. Uyayibona nje kuhlangahlangana. Usebenza umuntu. Ngathi ngiyakusebenza la. Oh, wona umsebenzi owaziyo lo. Phela loyo phela wona phela umsebenzi. Uyabona umile nje. Futhi wena. Awu. Yini Yini kwenzakalani? Awuvele kuyobheka. Mina ngisakhulana lengane. Kumele sihlezi kuze. Awukhe ngibabona. Ngathi kusetshwaleni. Nami ngizoyenza itiye. Uzoyenza itiye eshisa kanje inkinga yakho. Hayibo. Ngifuna itiye. Awuyeke. Hayi. Wena boyaphi uzobanga isitina laletha. Yeka. Letha. Yini inkinga yakho wena? Yini inkinga yakho? Awuye. Ungazoyenza itiye eshisa kanje. Eh awuyeke. Hayi. Bomakoti kahle nini manje uzonishisane ngamanzi abilayo? Ngiyaxolisa ma. Ngihlukumezani? Ngithi. Ubaba mama. Kahle niki kwenzakalani la ningichazele. Ubaba mama uthi umamkwenu amenzele ukudla. Mina ngimbekela amanzi okugeza. Ngiyafika la ekhishini umamkwenu uthatha igedlela. Uzoyenza itiye ekushisa kanje ngithi khona i-cold drink left. Ma, angifuni i-cold drink. Ngizoyenza itiye nje. Ngilangazela yona. Asizwaneniki senzeni into eyodwa. Asibeke iketele elilodwa ngamanzi. Uzothatha amanzi wakho itiye abese nawe uthela awokugeza. Uzogeza umzimba wonke noma uzogeza izandla ngawo? Akasho. Kodwa ngiyacabanga uzogeza izandla ngokuthi umamkwena amenzele ukudla ngithi. So asisebenziseni igedlela elilodwa. Asingabani, asingalwini yazo. Asibambisaneni. Ngiyabonga mina. Asisebenzisaneni. Letha igedlela wena lungisa ukudla kababa uMthemba beka amanzi. Ngithi. Singabangi umsindo. Yini wena? Bangisiza. PJ. Ubuzani? Ubuzani? Angibuze wena. Angibuze. Usokhuluma nobani? Ukhuluma nami. Ukhuluma nami. Angazenza itiye kushisa kanje. Hayibo. Sana. Hello. Hayi bo mngani. Kunjani? Ngiyaphila nami. Right. Ngiright mngani. Ngisobazi. Sisahamba nje awusacabangi nje ukuthi Hawu, siyakhuluma musi ende. Hamba kahle kodwa. Hayi kwancenga. Bakuphethe kanjani? Singcile. Oh like wow. Nama Abangiphethe kahle yazi. kumele phela bakuphathe kahle. Uphethe lapho. Mngani. Ngithi ngizokucheka nje ukuthi kuhamba kanjani. Ungikhumbulile hle. Uthulekile endlini phela sikujwayele. Yazi ukuhlala uyi-one nje. Ne, nesixele. Hayi, ngikahle nje lana. Uphi makoti omncane? Hayi, khona la. Kunjani nje wena? We. Anili. Uyayazi idrama. Uyayazi idrama mngani? Ha, ngiyakutshela. Angoze ngitshela ngazolesi. Niyalwa? Uma ngisixele. Hayi. Hayi, angazi vele uzofunani. Usathandaza kodwa. Kakhulu mngani. Yenza kahle. Yenza kahle. Ukuthi nje futhi angimtheni lo mthakashana lo. Mameza lakho yena unjani? Yo! Umphethe kahle kabi. Nama yena na Ngiyindlovukazi kuye. Awazi. Ngiyacabanga nje mhlawumbe ngithi ungane. Bayashintsha abantu. Bayashintsha mngani. We. Umzakho benenhliziyo embi kahle. Ungacabangi ukuthi uzangaza kuthuthe kanje. Angimfuni kabi mameza lakho, wazi kahle nje. Ah, wazi kahle. Wazi kahle. Hayi. Angimzwisisi nje. And awucala ukusho lokho. Ngiyakutshela kodwa. Ah, kodwa ke Mara mngani ke manje. namanje ngisasho ukuthi usazi uzangibuza. Naka nalutho lo mama. Mhlambe nje bekaphethe izinto zakhe. Sizothini vele? Iphi indoda yakho ledelelayo? Emsebenzini. Emsebenzini. Unjani yena? Ujabule yazi. Manje mina ke uyazi nale nto eyakhe le. Hayi ngiyakuzwa mngani. Ngithi ngizokubona ngikubona right. Ngiphilile mngani kakhulu futhi. Mawubhizi ngani iy'tokfela zenu? Eish mngani, hayi uyazazi ngithi lezi zinto lezi. Yakhula kodwa. Kakhulu sho. Godmother walo mntwana. Abo. Akekho omunye. Hayibo mngani. Akekho omunye chomi. Eish ukuthi nje eish angazi ukuthi how many months angazi. Angihlalanga yazi ngesontweni manje ngobo-4. Hawu. Ngizakubona. Angisahlali wena ngizokucheka nje. Okay mngani ngiyabonga. Ube right mnganami. Okay mngani Okay, mngani. ngizakubona ne. Alright. Sharp mngani. Mngani. Eh? Yini? Uthi ngikutshele mina wena. Idrama la. Yini? Hey, sebenza njani? Angithi phela ukhulelwe naye. Namanga wena. Ngiyakutshela mngani. Ngiyakutshela. Nithi niyithule endlini. Bengithi ngiyathula kodwa akuvumi ukuthi ngithule. Uzomele ukuthi uyazi le ndaba. Akuzomele uyazi mngani. Mara ke uyathemba ukuthi iwakhe. Shonke lapho. Hawu. Uhlaza ukuthini mngani? Angithi uhlala la. Ngimshiye la. Kushaya amanzi la. Hayi yena mngani, ngimshiye la. Mngani, khona ukushaya amanzi la. Yabona la? Khona ukushaya amanzi la. Hayi uyagagamela nje nawe mngani. Uyaphinda futhi. Mara nkwenkweni sazavela. Khona ukushaya amanzi la. Umakoti walana ekhaya. Simshiye lana ngakhumbula. Sizambona umakoti mngani. Ngihamba. Kodwa uzangibuza. Usale kahle ne? Okay. Right. Ngilele ngaleli. Ngiyaxolisa nje ukuphazamisa. Kodwa-ke kunesimo-ke la esidinga ukulungiswa ndodana. Simo sami manje kodwa. Yabo makoti. Ziningi kakhulu izinto ezenzakalayo. Senze njani? Ababambisene bayalwa. Hayi. Bese baba. Ngike ngibathole balwa ngabakhuzayo kodwa-ke nje basadinga ukuthi bahlaliswe phansi ngikhulume nabo. Futhi nesibili nje because baphambi kwami beba right nje. Wongaboni bekunomsindo la endlini. Hayi. Ngiyakutshela. Ngale ndlela le ngeke uze kulunga phela ngoba ngibehlisa lo muzi esithunzi. Kodwa kunjalo. Hayi, uyazi umuzi onomsindo nje. Kodwa ngibatshelile ngosathi la ngoba bafana balalele umthetho wala ekhaya. Yini inkinga yabo ngempela? Manje abafana baphilisane la ekhaya. Fanele lo bekhuzwa manje. Ngiyasizwa ngabo. Ngibatshelile. Hayi. Mina ngicabanga ukuthi ndodana ukubabiza ke nikhulume nabo. Mhlawumbe nani bazonizwa. Mina noma sonke nje. Sonke. Mina phela ngike ngakhuluma nabo yebo. Mhlawumbe uma sisonke kanje bazakwazi ukusiza. Hayi ngeke phela ngeke badelela ubaba phela kwakhe kusho phela ngoba vele balande la. Yabona into yenza bathini? Hayi. Ngibona ngathi kufanele abahlanganise nomuthi. Malobelwa la. Umuthi Abahlanganise. Uzoya lapho ngalesikhathi. Ngabe kuyaqhubeka ngale ngqondo le yabo. Ingene wakhe. Ngena manje nongwe. Ayi ndodana. Benzani lo benzani? Eyi mina ngisazi. Abomakoti abazwani manje bengithi abeke babizwe phansi. Izolo ngibathole balwa babangiketela ekhishini. Ekuseni futhi uma ngithi ngaphandle futhi ngizwa futhi bayalwa angisazi ngize nginibiza nje ukuthi kukhulunywe nami. Sekuyibhizi phela la endlini. Hey, ngihlala phama ngihlale kanje. Hlala kahle ngibheke ngapha. La endlini sekusezendleleni. Sekuwumsindo lo muzi sewehliswa nje isithunzi. Yazi amadlozi ala ekhaya awazwani nomsindo. Mhlambe bona bazosichazela ukuthi yini inkinga yabo. Ngeke nasibona silo la ekhaya. Ngeke nezwe nje nomsindo la ekhaya. Umntwana since wafika noma baze nomsindo la ekhaya. Cha baba. Umthembu. Uke wezwa. Cha baba. Ikabani la ekhaya? Lamthembu, Cha. lamkwela. Cha. Manje wayefuna usiphatha. Anikhulumeni. Yini vele inkinga yenu? Wakamele ngixofe ngihlezi ngiliwe. Nazo kahle manje kule simo lesengikusa kufanele nilweni bangumsindo kanjani nilwa ngiphakamele imimoya engenasidingo. Hawu. Siyaxolisa baba. Nini uma la ngifumlaleli manje. Nomthembu. Yebo baba. Mamkhwela. Nizokwenzani la ekhaya? Yini umsebenzi wenu? Ngithela ngiphuma kini nathi nizokwenzani nani yalo kuthiweni? Ngakusho ngisho nizokwakha. Uzenza njalo baba. Ukwakha lo enikwenza la ukuthi kube nokuhlala nomsindo la. Ngihlala nobaba ngihlala nomama. Wena ngempela ayikho right lento eniyenzayo yazi. Niyangiphoxa uma nenza kanje. Ngizolo nikhwebhana lana manje. Hayi. Ngingafuni ukwehlisa lo muzi esithunzi. Ngeke la mana ngeke sibone sikhwebhana thina la ekhaya kodwa. Hawu. Ngeke nasibone sikhwebhana. Cha baba. Yenjani le? Mamvelase, sekuqanqa umlomo manje awusakwazi ukukhuluma. Yini inkinga? Ayikho inkinga baba. Yini enzima ukuthi nimukelane? Kusho nizophila kanje. Ngazi kahle manilesi enikuso kufuneka indaba ye-stress futhi. Ngicela nje niyeke nje kusuka namhlanje. Ngifuna ngisemsebenzini kuthiwa na Angisaphindi nje ngifisa ukuyizwa le ndaba le yenu ukuthi ngizolonilwa la endlini. Ngiyathemba siyezwana kuleyo nto leyo. Hey, khuluma nani? Hawu, Yebo Yebo baba. Good. hawu. Nilala kanjani emakini ngempela? Hawu. Imfundo esengiyithola emakini le. Uma ngeke sibaba. Mina ngenze yini? Angibuzanga ukuthi bani. Ungixhaphazile nje. Hey. Khuzwa leyo nto. Nansi khuzwa leyo nto leyo. Hayi mana niphathe kahle. Nababili nidlala indima ebalulekile Hawu. ekhaya. Nidlala indima efanayo. Hayi man, hey. Aniyeke leyo nto. Ngithi na umsindo awufuneki la ekhaya, la ejardini. Niyezwa? Yebo. Themba kuyezwakala. Mvelase, nami usungiphoxa nawe. Usungiphoxa ngempela. Hawu. Umkwelo ithatha le ndawo umsindoni. Hayi. Hawu, aniyeke into eniyenzayo. Eish. Mamkhulu ufuna ukukhuluma nami? Hayi bengipha nina ithuba ngoba mina ngike ngakhuluma naye. Stress somsebenzi, haba futhi kufanele uzistresswa yini? Hayi kodwa sesithemba ukuthi bazwile. Wena ngomqondo wazi kahle ukuthi indaba umsebenzi uthi ustressana kanjani. Makangena ikhondla kwathiwa ukho right ekhaya, ayikho into ozoyisebenza. Ngamzela kuma Mvelase akaze asebenze indawo. Sengumntwana wena kufanele umfake endleleni. Ngithole ingane la ekhaya, ngithole igugu la ekhaya, ngithole indlalifa la ekhaya. Hawu yazi. Hayi niphathe kahle. Bahlukumeza abantwana. Ahambe nopheka lapha. Themba vele seku-right bazwile. Ampheka ngale. Ngifuna ukubona Saphinde nje mzwane. sifuna ukuza umsindo. Ngifuna ukubona mzwane. Uzoshiya. Eyi mhlawumbe bangizwile. Hayi hamba bazwile. Hayi. Phathwa ikhanda la mama. Yabona mina nanginey'nkinga zalapha, ngicela nangisemsebenzini wangifonela. Yabo zalapha, ngizobona nangifika ekhaya. Hayi, Khe ngiyakuzwa ndodana. ngabe ngabe sengifonelile angisakwazi nokusebenza manje. Ngiyayibona-ke manje. Ngithi ngiyabafonela lokho mbala lokho mbala lokho sekuyimi isililo manje. Hayi. Ngiyazwana phela ukuze bazwane babe right. Hayi. Mamthembu ngicela ungilethele amanzi bo. Yebo mama. Kumele abe busy. Kumele abe busy. Aswele umsebenzi ngakho. Mamkwena, Baba. isikapteni sesi-right. Angizwa baba. Isikapteni sami sesi-right for ntambama. Yebo baba. Angilungiselele. Hayi. Ya hayi. Ngigqwala. Konke ngasho ku-right. Ngizongena wena. Seke ngikusuka mali. Angikhathele nayo. Wena la. Ngeke kusele kuzwa ama-call cishe manje. Hayi bazwile, babengazwanga into naye. Hayi. Manje wena baba kumele abahlanganise nemithi. Bonisa lo. Akugijele nje phela. Ukucabanga. Sana nondodana ngalokho. Hayi, uyiplan zokucabanga nje bona. Kuze kuba ngalwana uyaphekeleza. Ngiyakuzwa. Ubuya laphi Mamvelase? Hawu baba, ngibuya la ngaphandle. Kade unamalele nje. Ah, ya ngisahleli la ngaphandle sashawa umoya. Wahlala iyi-one lileni. Hayi, ngilonde umkwena. Ngamphelezela saya kadokotela. Ngithi kumele so-check ubulili bengane. Hayi, nami bese ngivukile. Already? Siyahamba ngizocheck ubulili bengane. Hayi ungaqali futhi madoda. Mamvelase. Hayi anengiphumuzeni phela. Ha. Angithi siyazi sakhe isikhathi wena wakho umntwana osemncane angithi inyanga sencane. Hey, angithi Ah. sobheka mamkwena baba. Ngiyagagagalisha. Ngizokubonakala kuwe. Eh Mankwena asana. Baba makasikobheka kwamanje Okay, sikhapha yena, nami ngiyahamba ke. Mvelase. Uzohamba na wedwa ngesakhe isikhathi. Ngisiphelezela umamkwena mina nawe. Oh, baba. Seniready vele. Asambeni. Mamvelase. Ngicela tu hayi namhlanje. Siyocheck umntanakhe baba. Ah, mama, Ngiyanikhapha nami, ngihamba nami. Uyaphi? Sakadokotela. Hayibo. Basambe lapha sambe. Awuzwe umthetho wakho. Uyaphi? Hayi ngiyahamba nami. Awungizwa. Uyaphi? Sakadokotela. Bona ngathi ngiyathula. Uyenzani wena? Socheck umntwana kanti socheckani? Yimi engikhulumayo. Ngitshelile la. Uyambuya kuqala baba. Ngitshelile. Uyambuya kuqala. Yimi engikhulumayo. Xolisa baba. Iza ke. Sukunhlala phansi. Angizukuzwa manje. Uzofika sakhe isikhathi. Maka mina wena ngangitshela ukuthi Hlala kuyahamba. phansi. Azi lokhu since bafika nje uMamkwena. Uyamlandela, uyamlandela. Umvelase usalophekile okuza lapha idombolo lapha. Awuzobe ukhale idombolo. Hayi bo, makoti. Makoti. Koti. Kwenzenjani? Kwenzenjani sisi? Usogcina uthando. Kwenzenjani? Ngiyela mama. Makoti, yini inkinga uyashisa? Asiphuza. Sukuma sihambe sendlini. Ingane yabantu. Hayi, asindaba. Yazini. Hayi. Wena. Awulethe. Ngiyangisikhama. Sambe sibuye. Nihamba kanjani? Eh. Ngihleli la senza ngiphuthumisa. Eh kodwa le ndoda le. Ela ekhaya. Oh, baba usemsebenzini. Hayi uvukile umuzi mama, uvukile umuzi. Uphethe umfana makoti. Awu ngempela. Uphethe umfana. Azosebenza mama. Uphethe insizwa. Yo. Akukhumbula into kade sithandazela yona. Hayi mama. Uphethe indlala yethu impela mfana, impela insizwa impela. Usebenzile yazi mfana. Healthy. Inhliziyo yakhona. Baba uyogiya. Inhliziyo yakhona. Ye mama. Uyilalela. Qoma qoma. Hayi. Siyabonga makoti. Hayi siyabonga mama. Siyabonga mama. Mama, inhliziyo yakhona. Insizwa impela phile sana. Insizwa impela phile sana. Phila njengawe, umqamano njengawe. Yo. Hayi cha. Ngajabula kuzwa lokho bantu bami. Akuna ngilambile. Mara bangithi amawele kodwa. Kahle ngaba amawele achaphela ngabe uganye. Ah. Amawele. Ingane ezingabe ungakhona. Sothola cha mama. Ngani ubaba? Cha sebenza nomama wethu. Izwana. Nasasho samba amawele. Hey, Ubaba. ubaba usengasemsebenzini. Yo. Phela ekhaya sadlala sedrobheni basithuma nje ukuthi silethe izinto ezimnandi. Phela ngingasala nenkinga la. Eh. Ngithi maniphuma umakoti omncane wawa ngaphandle. Wow. Namanje nje ule. Uyaba right. Hayi, ngingazama nje umphozisa amanzi ngamthatha ngamfaka endlini masacambalele. Hawu, wangifonela ngani? Awube ngiphazamise ngikhona ngibone mina ukuthi akukubi kakhulu. Ngabe yena acabanga kwenziwa yini? Mhlawumbe isezi nje izinto ezenzakalayo emosheni. Kodwa phela kuyenza amakhwelo badizi nani nani. Hayi kuyenzeka. Ngingacabanga kanjalo. Eish. Kodwa nakafuna ngimthathele dokotela. Ngabe ngimthathe impela. Ngisambe khona kusasa. Ubheka isimo sakhe ukuthi unjani. Naba right. Makavuka la ke simele ukuze ukuthi unjani. Hawu. Okay, makoti awudle kuqala kodwa ngoba ngiphekile ukudla. Ngikhathele ngizwa. Ngizobathela kamerweni mama yaso. Okay, baba. Ngicela umtotoso mama phela. Uphuma manje mama. Yazi ngiyambuza kanti kudla ngiphekile bebe ngenzela ukuthi ngizoku hayibo. Wena bese wenzani mase ngibamba nje? Ngibamba Ngawena nje ngoba liphumela kumele ngabe umuntu otusile nje kumele ngabe Bejahuza la ekhaya ukuthi into ezimnandi nje. Kumele ngabe niphethe nje into ezimnandi. Baningi la bantu phela. Indaba ezimnandi. Oh, true. Ngiphathe kanje. Ngizothi. Bonalo ziyaqhela Yo, uqhela. khona. Yazi ngoba lapha leya feeling leyo ngakwazi izwa semshinini la. Ish, Mina ngaze ngizwe ufuna ukuthini kahle kahle. ish, uyazi ukuphinda. Hayi. Phela mina ngisengane. Ngikhona umthazo wababa. Hayi sekumele ukhuleke nangezenzo. Kade ngalinde usuku yazi ngathi ngiyaphuma. Kade ngalinde. Angibonga uma ujabulile. Yo, Phela-ke kumele ungabazwisi ubuhlungu. Hayi bazobala lokho usho. Kumele ubanakekele bobabili ngendlela efanayo. Abantu bashocela ukuthi bashocela ukuthi. Asale udade usangana ikhanda. Ayinya engikula kwabo. Engikula ngithanda mama. Kodwa ngimphakele phela uphethe umfana. Oh oh. Lomfana-ke bobabili. Hayi kodwa wona uphethe umfana manje lambile. Ngihambe la ngiye kumthimkhulu ngilungise iy'ndaba zami. Thina ngibike ithimkhulu. Ngena. Awu, akhoze. Yebo, mthimkhulu. Kwangathi awusaphili la ekhaya kulezi nsuku. Usho kona ukuthi konakele. Eyi, izinto azihlangani. Khuluma, khuluma mama. Ninjani? Sikhona, sikhona. Ninjani? Eyi, siyancenga nje bamthimkhulu. Heyi, ngilethwa yinkinga. Khala mama, khala mama. Heyi, empeleni bamthimkhulu. Ubabukhoza ngibona sakashintshile. Heyi, kunjalo baba. Eyi, Ngiyakuzwa makhosi. Ubabukhoza ngibona akasangilaleli. Yonke into engimtshela yona nje akasayenzi. Ngazi ukuthi nje sekuphelile. Yonke le nto anginika yona. Kushuthi lo muntu usuphelile egazini. Ngibona kanjalo impela baba. Hayi. Ngoba uyazi ukuthi ufike khona kwanqingeje la ekhaya. Usazodansela esakhe isiginci ukhululeke. Wena nje into ongangisiza ngayo ukuthi kuzomela ubuye, ngizokunika amanye futhi amakhathakhatha wokuthi ukwazi ukuthi umsebenzi. Umsebenzi uqhubekele phambili. Eyi manje inkinga kami ziningi. Sekwenze njani? Hey. Makhosi? Ngomakoti loyo omdala loyo. Wenza njani? Lokho engimenzakalisa usekhulelwe. Angisakwazi phela ukuqhubeka nalezi zinto ebengimenza zona. Kumele ngihoxise konke ngibuyele umzukulu wami lamthwele. Kuyise elihle nalelo. Umqondo ophusile impela. Nalo mncane futhi usekhulelwe futhi nje. Ye madoda. Uyagula-ke yena-ke ukweza. Angisazi kumele ngenze njani ngempela. Inkinga nje ngithi ngivimba ngapha kuvuleka ngapha ngivimba ngapha kuvuleka ngapha. Hayi. Yazi iy'nkinga zakho ziningi makhosi. Ziningi impela. Kodwa-ke ufike khona kusigoloza samehla abovu la. Ngizokusiza mama ukuthi zonke into ofisayo ziphumelele. Ngingazi-ke manje-ke uma usukhala ngokuthi omalokazana sebethwele ukuthi into ezothiwani leyo. Ngiyambiza mina uBosigoloza omthimkhulu ohade kokhumana. Ngithi ngikhanyiseleni indlela ningibonise ukuthi umama ngimsiza kanjani lana. Thokoza mama. Makhosi. Ewe mama, njengoba uke wakhala ngokhoza-ke, ngiyacabanga ukuthi omalokazane singathi ukubahoxisela kancane. Okwamanje nje ngizokunikeza nje okwazi ukuthi usebenze umyeni wakho. Zonke izinto zenzeke ngendlela yakho lena oyifisayo. Lo ogulayo kuyobe ngifisa ukumsiza kuqala. Ufuna ukuqala ngaye? Yebo. Hayi, ngizomnikeza-ke lana-ke uMkhoza. Uzohlanganisa nje namanzi awabilise umphuzise wona. Ekuseni, emini nantambama. Iwona wodwa-ke lo ozomlekelela kulezi zinto ezimhluphayo. Singabe sesimgxisha ngomningi umuthi ngoba kuyoze kulimale umphefumulo ongenacala. Ngoba phela usigqoloza kayiphethe imithi yokudlala lana. Uphethe imithi yangempela. Uzombilisela wona lapho makhoza. Kuseni, emini, ntambama ngemaki uyaphuza. Uzobuya uzongitshela. Thokoza mama. Makhosi. Oh.